Yazi nami njengomuntu okhona la kwi-political space sengike ngize ngisaba ukuthi intoni kangaka leshintsha umuntu okade ewumuntu nje ordinary kuthi ngokuba kwi-political space abese yashintsha nje angacabangisi kwabantu kube ngazi ukuthi nezinkinga zabantu akasa se-immune kuzona akasazizwa noma ebuka ngamehla ipain kodwa ayisamthinti ungathi uphenduka abenambu yabo akasabuzweli ubhlungu angazi ukuthi yini lengaka ewumjovo etholakala kwipolitiki noma kwi-political space. Is it a spiritual thing or yini le evela imshintshe nje umuntu complete uyabona vela ashintshe nje umuntu ubone ukuthi hayi impela akasafani nabantu abajwayelekile, or is it a big achievement ngoba yini futhi ke ngisho ngathi uqamba manga ukuthi ingoba mhlambe kwapolitiki noma kuma political positions igcwele abantu abangafundile mhlambe basuke beyibona sebe-achieve elikhulu mengabe bemakuma podium amakhulu noma bethola imali ezinkulu bengayifundelanga. Hayi ukhuluma iphuthe inqwabe ifundiswa khona la kapolitiki hey abantu yabashintsha lento uyabona ibashintsha ngokuthi mase ngikutshene nje indlela ekuphilwa ngayo manje political ngiqhathanisa nendlela okwakuphilwa ngayo kudala osopolitiki babethi mabekhuluma uzwe political ideology yabona kukhona lento ababeyibambile umuzwe ukuthi umuntu naye into akholelwa kuyo uyabona manje bafethu kugcwele ugoqo gcwele nje ugoqo amanga nje into egcwele nokungcofana osopolitiki sebengenelwe kakhulu ilento yokungcofana